uthi yakwamloyi kodwa ingane yami. Ukwenzile. Lalela mina nomkhulu wakho vele sibuka isikhathi esiningi asiboni iso li. Kodwa la ngiyavumelana impela naye. Wena ubhimbile la. Bekwena uganwe wena. Unenkani ekhande kuyazi angithi wena wazi kumele wenzeni. Buka khona manje. Kodwa bengekho ma. Yazi angikwazi nje ukuphuthela ukukhula kwengane yami. Mama. Ingakho ngifuna ukuthumela abakhongi bayangilobolela. Hayibo Sibusiso. Ngobani? Sibusiso awukwazi ukuthatha isinqumo esikhulu kangaka ngenxa yokuthi ukhumbula ingane. Ingane ikhona yindawo yohlezi uyibona. Sengisithethe isinqumo ma. Yamshado didi. Twas ekutheni sibe umndeni. Hore asisibusiso ora gore sentle. Ngisho ukuthi I want to be a present father. Ngithola like ngifuna uba khona ingane yami eqala ukuhamba emilizinyo lapha. Ana ke na pelaelo gore wa gonna Rosie ameng. Ke se re go nna teng Sibusiso. A go heletse kgang e buang. Kodwa I want to do it with you. Didi, useceleni kwami njengomfazi wami. Okay, njengomfazi wa gago. Yeah. Sibusiso. Ankopa gore ke go nyale. Yes. Yeah. Didi Ntlemoloi. Malome. Ana re batho ba wa ba itse. Nyarra. Nyarra. Ga ke bentse. Tse manje. Ga ke go nyala ope ba bone. Wedwa. Ake mo tsekong Sibusiso. Yeah, no, ukuthi ngicabanga ukuthi uzofika nolanga elihle laso. How? Ke ke setso re meeting mo gare ga wena le lange lihle. Ngabe ke setso ko lapeng mos. Obviously bengifuna ukubona wena didi. Okay. Akomdele Sibu. Umpilitse for eng gofa. Akube ka bana go tsentse ke boele ko lapeng. Okay, yehlisa umoya. Bengaqondile ukuphatha kabi ngiyaxolisa. So, Waxolisa gape. Yo. Engisurprise le lento eyenzile. Bengithi mina nawe sivumelene yabo. Kodwa wena uvele wangijikela, so what was that about? Awanthatha Sibusiso. Sesinengane manje yabo, so kumele sicabangele yona. Kumele ngasibe selfish. Wena wa gopola Sibusiso. Gore ke go rapela yang maloba. O bonta o reng? Okay, ngalesi isikhathi. Ngalesa sikhathi Sibusiso o ganne. Awa gopola.